asibheke into ezo3 yini umuntu yini edala umuntu abehave kanje enza kanje yini solution isixazululo yeah sibheke ukuthi yini umuntu why wenze kanje isiphi isixazululo uma sibe sithi yini umuntu wonke umuntu akazi yini umuntu sifana nezimoto futhi sifana nezinto mangithi sifana nezimoto survive ngoba ama break akhona umuntu besibe ngeke ube udoti njengomuntu sho usuthanda ngeke ungizwe manje ngeke ungizwe manje keep living uyosho ukuthi S.Zondo washo manje ngeke uzwe till bazi bakugila abantu ngeke ube udoti njengomuntu mina ngikhuluma ngo-S.Zondo kwi-mic imicabango yami inhliziyo yami igazi lami udoti ya ngiphupha doti ngizindlu umona ngufundeli ngayigqubukela azi uqhamuka ekhanda noma eyinqeni noma esiswini umona ngikhuluma ngo-S.Zondo ya umuntu ngeke ube udoti njengomuntu umuntu kakunyanya ungenze lutho ya akunyanya lithomba nonkosikazi wakho ML uya driver angakufuni umuntu ngeke ube angiphinde futhi ngeke angilisho ngephutha leli ngeke ube udoti njengomuntu ngcona inkukhu ngcona inja ngcona ingwenya nomuntu but uNkulunkulu uthe bathande singarob ngoba badalwe uyena abantu and benze usathani babe nje azona izoni ngoba sona ngoba siyizoni we are not sinners just because we are sinning but we are sinning because we are sinners azona izoni ngoba sona kodwa sona ngoba siyizoni singaboni siyizoni ukona that's a human being mangithe sifana nezimoto asikhinciki entabeni imoto ngoba kunama brake ne handbrake mangwasusa ibrake ne handbrake ufile nophakathi ngayitrust imoto yitrust ngoba kune brake ne handbrake mhla ngicela ukufundiswa wathi owayengifundisa S.Zondo makuthiwa imoto ayina steering ungene kuyona makuthiwa ayina sihlalo ungene kodwa mingena brake ungangeni nomuntu wathi ngaba na brake sibe uyokubulala ungenze lutho uyokuhleba ungenze lutho uyokufanele ushef ungenze lutho mawubona uZondo kungathi uyaxoxeka sibiya ama break afaka uJehova mawubona ikholo likhuluma engathi liyavutha nkosi yami ngibonga uJesu nangihamba ukuthi insi akhonsi ibreak elifaka uNkulunkulu otherwise udoti ungabo badelela ke abanye odoti bashodelwa ama break yiki isidakwa ngingasigxeki umuntu onayo ngingamgxeki ushodelwa ama break aphezulu uzonda kangcono kunesidakwa umehluka ama break noma ngikholwa kuyavuka ubunja ngisiza ukuthi nginama break mangithi ubunja inja ngeketanga wayiqaqa wasuka phambi kwayo buyavuka ubunja but inja isizo ukuthi mayihamba ikalelo iketanga mawungalisusa khona la ifuna ukuya khona ungazi ukuthi wena uyazi ayixoxa inja ayixoxi iketanga unenhlanhla umuntu oshade nomuntu othandana nomuntu okholwayo ngoba uthandana nenja eboshwe ngeketanga but inja ukuthi iboshiwe that's a human being umuntu bese siza kwi behavior why mawona uzungaboni sibiya kuya count uthi abangani bakho ba ungabozwana nabantu oyisikhokho kubo ngoba ngeke bakukhuze ayida power ungabozwana nabantu oyisikhokho kubo ngoba ngeke bakukhuze siphethelwa abantu ngenxa ukuthi ngiphume university ngasebenza ngaba ibreadwinner ekhaya uma kasenalizwi ubaba kasenalizwi sibiya indoda idinga indoda kusibe indoda umama udinga omunye umama kusaba umama noma ngawuclever noma ngawuyiqili ngeke uyikhothe emhlanje udinga abazokhotha ehlane amaphoyisa namasosha ayazi into ekuthiwa i-back to back cover up ukuthi la ngemuva ngidinga umuntu ozoncika angigadele ngemuva sibiya indoda kusibe indoda idinga enye kuziqinisa ukhakhayi umama udinga omunye kuyakhawunta sibiya njoba uhamba unayo yini mentor unayo yini leader unayo yini umuntu okukhuzayo ubaba umshwelozi uJacob Zuma njoba ebonakala ehlakaniphile unamadoda angamncengi amkhuzayo ambonisayo bonke president abangela madoda abaphumeleli bonke abantu abangatshe usathani mekushaya uvala umnyango ukuthi kube khona abantu abazokutshela wesibiya there is why kulula kuthina abantu besisa ukuzalisa sishiya ingane uyazi usathani father figure ifatherhood ingekho enganeni lo ngane isishayekile isibhedeli abafowethu abaningi abasemajele bebengakhuzwa bebengatshelwa unebhadi sibiya mawungatshela there is why show me your friends then I will tell you your future your friends determine your destiny ngikhombisa abangani
yakho then ngizokutshela ukuthi uyapi ngabantu abakuzungezile sibiya I can tell you ukuthi uyapi akuphindele baba ngabantu musukuyizungeza ngabantu abalambile abakhangeza kuwe ngoba ngeba khuze kusasa bese siza mfethu kuyisolution mntaka mama yonke into umuntu ayenzayo njoba ngikutshela sibiya there is a serious cause asifunda ukucoka musukuthi mawuzaca ngikufumbe ngestambu ngikufumbe ngempuphu maybe une stress maybe kunesifo esikudlayo mawuphunyelwa yinwele angakufaka irelax ngikufake ini maybe kunento ekudlayo yonke ibehavior yomuntu sengivala sengiqeda sibiya there is a serious cause umama angashesha amlahla umfana wakhe ungashesha uyicrash ingane yakho yonke ibehavior yabantu kune cause mawungibona ngilongihleka mususho ukuthi usinekani mhlawumbe kunomuntu ongigitaza ngemuva mangabe ngikhala mususho ukuthi ngiyadedema awazi ngibhekene nani kunzima ukusha abantu yonke ibehavior yaba mawubona umuntu edlutshwala njalo there is a serious behavior sibiya bonke abantu behamba emgwaqeni kune cause kunento ebenza babe nje ake siye into that is why mawunesifo sashukela uqala ubuzwe ukuthi akekho yinkini owayinalento omaligaja abaningi that is why kuqale kubhekwa imvelaphi yakho ukuthi uqhamukapi yonke behavior yabantu sibiya ngenxa yesikhathi there is a serious cause singabaqreshi singabajaji singasheshe sibashaya abantu uyayuthi it's not over till God says it's over.